Awu wena ngale nkathi imoto iwa uzofika ushaye phezu kwesipontshi wena kube ngathi uyabhampa uze uthi thofo thofo makhifi makhifi into ekanjalo khehla. Hayi kuyezwakala mkhulu, bathi ngiyindoda esaba ukufa. Hayi cabangisisa kahle mkhulu, ake sithathe nangu lokhu uzana Ntokozo. Ntokozo kunjani? Siyaphila njani mkhulu? Siyaphila. Hey nkadla ubonile ngathi iya trend makhifikifi. Siyaphila bhuti kunjani? Hayi sikhona mkhulu. Yeah. Khuluma nami baba. Eh mkhulu, ayilana mkhulu bengike ngangena kumakhifikhifi ngosiza kade ngilidinga mkhulu. Kwamele ukuthi ngihambe mkhulu ngiyothola iphaphu lengwenya. Usubuye manje mkhulu. Usutholile? Hey mkhulu ngiza nento ethe ukuhluka mkhulu, ngikhuluma nje ngibuye esibhedlela mkhulu, ingwenya inginqamule izandla zombili. Mana mkhulu, mana baba, mana silungise lento ngoba kahle kahle mhlawumbe awuyilalelanga imiyalelo yenyanga. Baba uthe mawufika kwingwenya ufike wenzani wena? Mkhulu wathe ngiyibambe mkhulu, ngifake isandla ngilikhiphe iphaphu iphila mkhulu, ngifake isandla emlonyeni ngiphume nephaphu iphila. Ngithe mayethi ngiyafaka mkhulu izandla zombili avele yangilume ingqamula. Baba uwena ongayilalelanga imithetho yenyanga. Inyanga ithe yenza into engaka, wena wenza into engaka. Mina ngishongo ukuthi ufike ufake isandla. Bengithe mawufika khona ufike uyivula umlomo bese ufaka ikhanda. Ngabe kusala ikhanda baba manje yabona hamba izandla. Kanti akufuneka bengafuni mina hamba izandla. Ngibefanele hambe ngithe mina ufike uyivule bese ufaka ikhanda lakho. Wena wafika wafaka izandla. Ingakho ke izandla ihambile. Ikhanda belingeke lihambe baba. Hayi mkhulu ngicela mkhulu u-8000 wami mkhulu kade ngisindela wona ngokesend mkhulu ayi. No baba wena wenza into wrong baba, mina ungangiblame, mina bengithe ufike ufake ikhanda wena wafike wenza okuphambene, bekufanele ubuzisise kahle mangazwanga ngoba manje mkhulu ngaba sinayo lenkinga yokufuna imali yakho back kimi ubani ufike wafaka ikhanda lapha. Hayi mkhulu uphinde njengale nyanga mkhulu yathi ngifuna igundwane elingakajoli mkhulu, hayi mkhulu nawe angisakuthembi manje. Cha ke Nkosi yami, yizwa kahle mntakamkhulu, ngithi ngithini kuwe mina. Mina bengithe faka ikhanda wena wangezwa wafika wafaka izandla, yayisinqamula izandla uyangizwa. Kanti ubani ufaka ikhanda bengeke baba usibe nenkinga uzofuna imali yakho back. Manje uwe we wrong wangayenza into engithe iyenze, wafika wenza okuhlukile kulokho kushiwe yimi. Kahle kahle wena uboleka mina manje imali. Amkhulu bengisaba.